Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngikuphathele ke amathize telenovela ke sayintsha kuMzansi Magic, itelenovela ethandwa kakhulu iKwababa. So nazi ke mbukeli izinto okumele uyilindele lapha kwaBaba kulona ke leli week esikulona. Lapha kumathize baveza ukuthi ke kuzoqedelwa kamalobolo lapha kwaMbokazi and kuzobe kulobolwa yena ke uMambokazi okuma wakhe uZwelakhe. And uzothi ke mayiseloboliwe kuzobe ke sekulandela nomshado and umshado ke nawo uzobe kusuwenziwa ngokosiko. So uma wakhe kuZwelakhe yena kuMambokazi uzobeke seba umakoti ngokuphelele lapha kwaMkhize. Babeke sebeveza la ukuthi ke impilo izobeka isiqhubeka noZwelakhe naye uzobeke seqhubeka nenhlelo ukuthi ke lungiselele ukuyolobola uBahumi. Kuzothi ke kusanjalo izinto zakhe kuZwelakhe zizoqala phansi futhi zibe nzima. Bathi ke kunomuntu la ozotshela kuZwelakhe ukuthi ke idlozi noma abaphansi balapha kwaMkhize abamboni yena kuZwelakhe akabikiwe. So njengoba ke ezothola ukuthi akabikiwe lapha kwaMkhize kuzophoqa ke futhi ukuthi ke elungiselele kubeke nezinhlelo zosiko lokuthi ke ebikwe lapha kwaMkhize. And uMambokazi uzogcina ekubonile ukukhohlakala nokuganga okuzobe kwenziwe uDumisani okumalume wakhe uZwelakhe benomkakhe. Ngapha ke sayidini uBahumi uzozama ukuthi ke khulume nabazali bakhe ukuthi ke beunderstand isimo ke lesi uZwelakhe abhekene naso. Kuzoba nzima ke for umndeni wakaMtawungu ukuthi ke ukholwe ngayo yonke ke lento and futhi ke uunderstand and bazobeke beworried kakhulu ngayo ke indodakazi yabo uBahumi. So injalo ke mbukeli iwona ke lawa mathiza akwaBaba akulona ke leli week esikulona. Injalo ke mbukeli cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.